mina. Ngoba umane washintsha nje waswitcha nje esikhaleni. Yazi ngiyayibuza ukuthi okay Thando wena wenzeni ini lo yenzile. Akho Sifiso nami la endlini angazi ukuthi ufuna ngixolise kangaki ngempela. Xolisa into eyodwa. Hey, ngiyaxolisa manje ngiyafisa ngabe ngiyakwazi ukukusiza manje uyabona ukuthi nami angina advice ziyakhala nje yonke indawo. Ayingilile maboyezo. Ungigilile kancane. Angilala ngizolo ngiyibuza ukuthi ngenzeni ngoneni. Ngoneni ngempela. Kusenjani? Uzethu usekhetha ukuthi alo. Abuyisa amalobola. Kwenzeni? Wabuyisile? Yo. Angazi ngempela ngale ndlela endoda engibuka ngayo la endlini. Inyanyile Thando angazi ukuthi kumele ngenze njani mina. Yazi ngiyafisa ngabe ngakusiza mngani kodwa uyabona nami Yambona-ke nje uzethu Thando uyakwazi ukuthi aphume la ahambe oqala impilo njengathi akaze kwenzeka lelutho. Ngisaleke mina la ngilungise yonke le Maboyi, omancane. Indaba yonke into wena behlezi ngawo. Indaba ungakwazi umcabangela umunye umuntu. Mabuyi ngizela ngizokuchazela ukuthi mina noShobane sihlukene. Inhliziyo yami ibhlungu ngathi khona imbobo evulekile enhlizweni yami. Wena ubhiso ngibalisela kanjani Sifiso? Gazethu. Into engicela mabuyi ukuthi ungilalele. Nami njengoba ngihlezi ngikwenza kuwena. Mina ngiyakulalela wena uhluku kungenza ngithobe nithi ukuthi ungilalele. Ngiyaxolisa Thando ukuthi nami ikhanda lami liphithene la ngazi ukuthi ngenze njani. Uyaphinda mabuyi. Ngitshela indaba yaSifiso. Yasukuthini? Sani. Mana Thando ima. Ngakwazi ukucabangela omunye umuntu wena. Njani? Cha. Ngibuza ukuthi ngizothi ngabe konke kusamba kahle kumsokolo yini? Yebo, konke kuhamba kahle babuhlungwane. Hayi. Hlale phansi. Hayi ungesabi mfana wami. Wena usuyilunga lalomndeni. Hawu. Yini kwenze njani? Babuhlungwane ukuthi mina akekho umuntu osekwakhombisa ukungikhathalela njengale ndlela. Hawu, chaza ukuthini? Lokuyibuza nje baba ukuthi yini le engake kwenza ungikhathalele ngale ndlela. Cha, phela wena lana ngichazele. Mina nawe sigazi linye. Kanti futhi thina abahlungwane siyanakekelana. Impilo yami yonke baba. Nakwesinye isikhathi nje ngiye ngibone ngazi ukuthi ngiyantunda, ngilahlekile, akukho nje la engathi ngisenzile khona. Kanti ukhululeko ususekhaya manje. Ususendaweni ekufanele kwahlongwane. Futhi ke nje kule mpelasonto lena wena uzobuhlawulwa. Sesikhulumile noma wakho. Hawu, ngwane. Angazi nanokuthi ngithini ngisole namazwi okubonga. Cha, kanti ungasho lutho. Into wayenza nje ukuthi usiqhenye. Uyiqhayise manje ukuthi wena usuzoba nesibongo. Ngempela nawe uzokwazi ukuthi isibongo sakho uhlongwane. Wena phela uMasumba. Ngwane. Umuntu usinobulongo. Ikhali singengazi nezabuqhekwana. Nguwe loyo.